Kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe la igama kuPastor ngicela ukusubscribe ku-channel sibheka la udaba olaboni ukuthi sawubona pastor, help me interpret the meaning of seeing scorpion in my in one stream please. I had an extremely vivid dream where a scorpion came up into my shoes. Will try to get into my footwear, but yaphuma ke ayisangena nga thanks in advance. So Ukuphupha Ufezela nje sithatha nje ngoPaul besikhanisi ngoba lokho ngasho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele okungenzeka isitha esimbi noma isiphi isithi esinomgozi okungenzeka siwakhela uzungu noma ke sifuna nje ukukhaphela nokulimaza empilweni yabona. Okwesibili singakusho ukuthi Ukuphupha Ufezela uphawu olubi uma ukuthi ungenzeka uhambe ezinkutsheni zakho ikakhulu zangaphansi. Lokho ngasho ukuthi mhlawumbe kumele uqaphele ngoba mhlawumbe umlingani wakho angeze akukhaphele noma ke mhlawumbe ungeze kunembangi engahle futhi ikhaphele uma ukuthi awunakile empilweni. Number 3, uma Ukuphupha Ufezela sithatha nje ngophawu lubi uma ubona mhlawumbe uhamba empedeni. Lokho ngasho ukuthi mhlawumbe ungase mhlawumbe ukhashelwe ngomuntu ongumlingani wakho noma umuntu ohlala naye. Kuyenzeka futhi uma Ukuphupha Ufezela kube uphawu lobona ngasho ukuthi mhlawumbe usukuzobhekana nabantu ababi nabantu abanobungozi okungenzeka abasebenzela uSathane noma ke bazokuvivinya baphinde mhlawumbe bakumise nje kabi empilweni. Luke 10:19, behold, I have given you power to tread on serpents and scorpions and over all the power of enemy, and nothing shall by any means hurt you. So number 5, uma Ukuphupha Ufezela singaphinde sithina uPaul ngasho ukuthi ukuzothola mhlawumbe isijezi esinzima futhi sizokuba buhlungu kakhulu sizovela mhlawumbe kumuntu ongenzeka akutshela iqiniso elizokuhlaba. 1 Kings chapter 12:11, where is my father loaded you with heavy yoke, I will add to you your yoke. My father discipline you with whips, but I will discipline you with scorpions. So number 6, uma Ukuphupha Ufezela ngabe kubuphawu nje ngasho ukuthi ke kunabantu abazofika mhlawumbe nezivivinyo nenhlupheko ezinzima ezizokuhlupha uma ukuthi umuntu olungile noma ke iziziluphe nje abantu abalungile. Revelations 9:13 ithi then verse 3 empeleni, then out of smoke came locusts upon earth, and power was given them as the scorpions of earth have power. Uma Ukuphupha futhi Ufezela sesivala ukuthi ungaphinde kusho ukuthi uma ukuthi uyakuluma kusho ukuthi ke uzobhekana nezinkinga, uzobhekana nobunzima empilweni ngenxa yomuntu mhlawumbe omubi ongenze uyagadla empilweni. Siyabonga kakhulu ungakhohlwa ukuthi subscribe ku-channel Pastor. Siwe